Udumo kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye. uJesu Kristu inkosi. Siyambonga uNkulunkulu wethu kakhulu, siyamdumisa bangcwele. Akekho ufana naye, akekho njengaye. Sibonga usuku uNkulunkulu asipha lona, sibonga usuku uNkulunkulu asinikeze lona. Sibonge kakhulu usuku lwayizolo beluluhle. Sivakashelwe omama bebandla. Yebo ke bekukhona nabe besebancane, kodwa nje ke ngiyahlanganisa ngithi omama bebandla bebekhona besilethela umkhuleko. Sibonga ukuthi bayibambe imfihlakalo. Phela siyayidinga nathi imkhuleko. Siyayidinga imkhuleko, bafike nje abantu bezokwenza umkhuleko ekhaya. Kungenziwa umkhuleko wasekuthiwa sekushoniwe. Hawu yazi, saze saba abantu izolo. Siyabonga kakhulu uNkulunkulu anibiyele, uNkulunkulu anibusise. Nonke benikhona nisilethele umkhuleko. Inkonzo yabanjani. Yabanjani, bineziqubo ezinye indawo bekufika la umuntu ekhala khona, abantu bebeka ukuhlupheka nosizi lwabo abadlule kulona. Siyambonga uNkulunkulu ngendlela emangalisayo. Nezwi elifundiwe ukuthi uNkulunkulu laba abamesabayo nabayenzayo intando yakhe. Madoda, nokulungile sidlule lapho singabuyela emuva. Mongayizwanga inkonzo yayizolo, phindela kuyona. Hayike njengamanje sizoguqa sikhuleke singene osukwini lenkonzweni yosuku lwanamhlanje. uJesu Kristu inkosi. Baba, egameni likaJesu ophilayo, uNkulunkulu wethu noMose, siyathobeka, siyabonga ngakho konke osenzele khona. Udumo lonke lungolwakho, lukufanele. Thathele inkonzo uyiphathe ngezakho izandla, Moya oNgcwele, usiholele kulo lonke iqiniso, usifundise futhi usitshele, usibikele lokho okuzwayo kukhulunywa ekhaya. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Amen. Siyambonga-ke kakhulu uNkulunkulu bafowethu, siyambonga ngendlela emangalisayo. Hayike sizwe ezwini lethu umgogodla uMarko chapter 11 verse 24. Ngalokho ngithi kini konke nikukhulekelayo nenikucelayo, kholwani ukuthi nikwamukele, niza kuba nakho. Konke nikukhulekelayo nenicelayo, kholwani ukuthi nikwamukele, nizoba nakho. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu. Ngomsombuluko sasifunde laphaya kuMathewu chapter 7 verse 7. Wathi celani khona niza kuphiwa, funani khona niza kufumana, ngqongqothane khona niza kuvulelwa. Ukuba yilona loyo ocelayo uyakumukeliswa, nofunayo uyawufumana, nongqongqothayo uza kuvulela. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu. Sikhuluma isihloko sithi ukukhuleka nokukholwa. Ukukhuleka nokukholwa. Hayike namhlanje ngifisa sidlulele laphaya sibuke izwi likuLuka chapter 11 verse 9. Luka chapter 11 verse 9 uyafana naleli esiphuma kulona. uJohn chapter 14 verse 13 no14. John 14 verse 13 no14. Othi verse 13, noma yini eniyakucela egameni lami niyakukwenza ukuba uBaba khazimuliswe endodaneni. Verse 14, uma nicela utho kimi egameni lami ngolwenza. Yabona lama verse ajulile, afuna ube kumoya, ajule ngendlela emangalisayo. Angazi ngawushaya kanjani lo moya. Uke wangena wona, kodwa ungathi uthe kuba ngcono. Noma imina mhlambe engahambi. Bese ngiyawuza ukuthi usekhona endaweni ezikude. Umoya wokukhuleka egameni nasegazini. Siyekeni lonto ayifuneki. Kuyadabukisa uzumfundisi entabeni athi egameni nasegazini likaJesu. Yekeni bafowethu lento, yekeni befundisi bami. Asikhuleki thina egazini. Gaze lokuhlanza umuntu ezonweni zakhe. Ungalingi nje uyisho lonto le, ngoba urabha umkhuleko wakho. So usuthe egameni usuqedile. Mose uyegazini usucisha leli igama ngegazi. Igazi irabha igazi lokucisha, licisha izona igazi. Asikhuleki ke egazini.
sikhuleka egameni thina kuphela. Alikho izwi ethi anokhuleka egameni nasegazini. Sihamba ngezwi entabeni. So lo moya nje awuphele. Uke wangena kule minyakana le, ongisiza uNkulunkulu ngawushaya emsakazweni ikhwezi, ngawushaya engathi ushayekileka angazi. Kodwa nje-ke bafowethu asikhuleki egameni nasegazini, sikhuleka egameni lenkosi uJesu. Uthi kuverse 13, noma yini eniyakucela egameni lami ngiyakukwenza ukuba uBaba akhwazunyuliswe endodaneni. Thina asicele egameni lenkosi uJesu, usinika igaranti ukuthi noma yini esicela egameni lakhe uyoyenza. Noma yini esicela egameni lakhe uyoyenza. Ngesikhathi eyenza kuzobe kukhazinyuliswa abani? Uyise. uNkulunkulu Baba ozobe ekhazimula ngoba thina sicele egameni lakhe. Uthi noma ngabe yini esicele egameni lakhe uzolwenza. Ngithajulele amavesi ngoba uverse 14 ubukeka sengathi uphikisa uverse 13. Kanti cha, ake siwufunda u14. Uma nicela utho egameni lami ngolwenza. Uma nicela utho kimi egameni lami ngolwenza. Uyoyenza kodwa ngesikhathi eyenza kukhazinyuliswa abani? uBaba endodaneni. So njengoba lezi insuku besikhuluma sichaza ubuthathu bunye bukaNkulunkulu, kukhazinyuliswa uBaba endodaneni. Noma yini esicelayo egameni lakhe la inkosi uJesu uzokwenza. Uma ubheka uverse 16 kaJohn 15, angithi sikhuluma ngoJohn 14 uverse 13 no14. Mawuya ku15 kuchapter 15 ubheka uverse 15. Ubheka uverse 16, chapter 15 verse 16 of John. Aningikhethanga nina kodwa mina nginikhethile nina, nganibeka ukuba niphume nithele izithelo, nezithelo zenu zihlale ukuba noma yini eniyakucela kuBaba egameni lami aninike khona. Ilele bengithi ungathi liyaphambana. uBaba uzosinika uma sicela egameni lendodana. Kanti kuverse 13 and 14 uma sicela egameni lendodana iyona indodana ezosinika. Akuphambani. Ingani uBaba nendodana bamunye. So ukuthi unikwe uBaba noma unikwe indodana, unikwe ibona bobabili noma bobathathu nomoya ongcwele. Ngoba umoya ongcwele uyena osinquselayo, umoya ongcwele uyena osicelelayo, umoya ongcwele uyena osibubulelayo. AbaseRoma 8 verse 26 and 27. Ngoba sikwazi kahle hle singakucela, kodwa umoya ongcwele uyasibubulela ngoba uNkulunkulu uyaqonda ukukhulunywa umoya ekukhulumela thina. So-ke noma sicela masicela egameni likaJesu ukuthi uBaba osinikezayo noma uJesu uqobo lwakhe, but the bottom line is ngenxa yokucela egameni sizoyithola leyo nto. Sicela egameni lenkosi uJesu. So kusemqoka uthi uma uqala umkhuleko ucele egameni likaJesu noma usuphethe ucele egameni likaJesu. Ungadidekike, sinesivumo esiyi-envelope yakho konke. Kukuwena ukuthi mawuthanda uthi mawuqala nje umkhuleko uthi uJesu Kristu inkosi. Baba egameni lendodana yakho uJesu Kristu, ngoba sicela egameni layo. Mawusuphetha, mawuthanda ngikuphoqi, usungasho uthi siyabonga egameni lenkosi yethu uJesu Kristu. Bese uthi uJesu Kristu inkosi. Sekukwena ukuthi usho kathathu bese uthi amen. Kodwa mawuzokhumbula umbono engisanda ukufaka, kuveziwe ukuthi kupowerful ukusho kathathu. Lo obesembonweni amadimoni akhalile athi hayibo lo muntu angazasho kathathu. Mayisesho kathathu awusafa saphela noma ngasakubeki ngendlela engaxolisa. Kodwa akhombisa ukukhala awafuna amadimoni sisho kathathu ukuthi uJesu Kristu inkosi. Kusho ukuthi asha kakhulu masisho kathathu.
abalekeze ephule masisho kathathu. uNkulunkulu mangikhumbuza ngizoke nginibhekele lo mbono ngiphinde ngufake. Ngoba kuhle senza into eyodwa efanayo ekhaya lezwi. Kodwa into engiyinakile ngalombono ukufike kulamasonto amabili noma amathathu adlule. Into engiyinakile ngawo mhlawumbe sengikhumbulile ngufaka ngobhala idate yawo ukuthi ngawuthola nini noma nguhambise nini. Kodwa nje usivezela ukuthi kuhle ukusho kathathu. Kuyamsokolisa uSathane ngoba athi le mimoya angaze asho kathathu bo. Angazi yini lebe befuna ukuyenza. Manje bafuna bayiphuthuma uzoze asho kathathu ukuthi uJesu Kristu uyinkosi. uNkulunkulu usifundisa ngendlela eziningi bafowethu. So ke mina into engayifunda lapho ukuthi ukusho kwethu kathathu it's more powerful than ukusho kanye. Bengikhuluma ke ngomkhuleko. Kukwenaka ukuthi uthi uJesu Kristu uyinkosi baba egameni lika Jesu. Kukwena noma uvela uthi nje egameni lika Jesu Kristu inkosi yethu uqhubeke. Ekugcineni kodwa ungakhohlwa ukuthi sicela konke lokhu egameni lenkosi yethu Jesu Kristu. Noma ungasasho ukuthi siyakucela musuvala uthi egameni lenkosi yethu Jesu Kristu. Bese uthi uJesu Kristu inkosi. Hayike lapho ukhave wawuqeda umkhuleko wakho ngisho uchief demon. Ngisho uBeelzebul uqobo unomkhonto lomkhumuleko unomlilo ngeke awuthinte. Ungena galakatha phakathi emasangweni asezulwini uyolanda lento oyifunayo ngoba ukhave ngoJesu Kristu inkosi. Ngaphakathi kwekhava leyo kukhona ukuthi egameni lika Jesu Kristu bese kuzoba umkhuleko. Yabona unamaleya amangaki. Umkhuleko ukhavwe ngeleya ngizokubiza ngokuthi leya uline othize wesikhumba okhavile othi egameni lika Jesu. Ileya yokugcina ekhave yaqeda ithi uJesu Kristu inkosi. Hayi ke ushaye kathathu usushayela isibhikile. Bafowethu sifundisana ini ukuthi mawukhuleka umkhuleko wakho uphendulwe. Sifundisana ini ukuthi ungalokhu wafuna ukukhulekiswa nokukhulekeliswa. Nengileleleni bafowethu ake sikhulekeni hambe kuNkulunkulu as long as uvuma izono zakho usudiliza udonga ilokho kusemqoka. Okunye ngikucela abafowethu uma nizofaka abantu ekhaya lezwi batsheleni ukuthi uline okuvuma izono mude. Ba-understand bangakhali sebebona benikwa idate kanti asikwazi ukubeqisa. Abakwazi ukweqanini kade nabhuka. Batsheleni nje ukuthi kuyalindwa. Kodwa ekulindeni kwethu inkosi uJesu icacisile lento ukuthi umuntu uma ene-appointment akuyona appointment yakhe noNsibande kodwa i-appointment naye uqobo. So uma lufika usuku lokuthi akulande uyazi ukuthi une-appointment naye. Uyazi ukuthi ubhalile yonke indawo ugodlanga lutho uzokwenzela umusa kungenisa ezulwini. Bachazeleni mabengezwa-ke nansi inkonzo yanamhlanje esengichaza khona kungeyona yodwa ngihlale ngichaza lento. Bafowethu siyambonga uNkulunkulu. Siyambonga bahlale bekhuluma. Nalo bengikhuluma naye namhlanje. Khona kulaba banamhlanje khona oyibeke wacaca ukuthi ubehlupheka ukhululeke eseqala ukuyibhala izono zakhe wasuka lo moya la wakhululeka. So ngiyakutshela umuntu ukhululeka mayibhala izono. Hayi ngoba ukubhala isono musibhala nje ungena date ngekwenzeke lutho. Uzokhululeka mawubhala izono nedate ngoba usucacisile ukuthi awunayo idate yakho nje. Unedate nenkosi uJesu ngoba iyona eyathangenikeza abantu amadate. Siyambonga kuNkulunkulu kakhulu. Sithi ke uthi uJohn 15 verse 16 aningikhethanga nina kodwa mina nginikhethile nina nganibeka ukuba niphume nithele izithelo. Uyazithela yini izithelo? Go out and bear fruit. Ngiyalithanda lesingisi and bear fruit. Usho ukuthi ziphuma kuwe lezi zithelo awuziplani. Uyasithela siphuma kuwe siyaziphumela siyavela. Ingakho ethi uJesu niyobabona ngezithelo zabo. Ngoba isithelo esicacisa umuntu, isithelo esiveza uhlobo lomuntu ukuthi lo muntu uwumuntu onjani ngenxa yesithelo esikuyena. Noma ke isithelo esiphumayo siveza ubuwena.
awukwazi ukuthi orange uyothela amapentshisi. No, it can't happen. Ngoba i-orange likhiphe i-orange ngoba i-orange elikulona ngaphakathi. So asitheleni uJesu ukuthi usikhethile, wasibeka ukuba sithele ithelo. Mase siyithela ithelo ukuba noma yini esiyakuyicela kuBaba egameni lakhe uJesu, uBaba uzosinika. Kanti ngapha kuJohn 14:13 no-14 uthi noma yini enakuyicela egameni lami ngiyakukwenza ukuba uBaba akhazinyuliswe endodaneni. So uJesu uyayenza into eyifunayo for one reason only, ukuba uBaba akhazinyuliswe, udumo luye kuNkulunkulu Baba. Yingakho-ke esuka kubafundisi abakhulekela abantu basinde bese belithatha udumo balilethe kubona. Uyasuka yena ngoba udumo luya kuNkulunkulu Baba. Esahamba emhlabeni uJesu izinto abezenza ubezenzela uNkulunkulu Baba. So nathi asifunde ukwenzela uNkulunkulu Baba ngoba through ekwenzeleni uNkulunkulu Baba uthola udumo, thina sithola ukusebenza, sizothola umqhele ekugcineni. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu, sikhuluma ngokukholwa. So-ke enye yezinto ezenza umkhulu wakho uphendule, ukhave ngoJesu Kristu inkosi. Mawudlula kuye ukhave ngokuthi egameni lenkosi uJesu. Mawudlula lapho usufika emkhulekweni ngqo, uzodabula amazulu, udabule umkhathi, udabule amadimoni evimbile, uyungene phakathi ezulwini, ukulandela isipho sakho, naso sibuye sikhaviwe size kuwe. What a God we serve. uNkulunkulu esimkhonzayo siyambonga kakhulu. Masiguqe sithandaze sibonge inkonzo. Baba, egameni likaJesu ophilayo, uNkulunkulu wethu nomusa, siyabonga ngale nkonzo, siyabonga konke osenzele khona, udumo lonke lungolwakho lukufanele, akekho nkosi njengawe, siyabonga. Busisa lona loyo lalele silizwe izwi silenze, uJesu Kristu inkosi. Konke lokhu sicela egameni lomfelo wethu uJesu Kristu ophilayo. uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Amen. Ake siyambonga uNkulunkulu kakhulu. Abone-ke nami sengiyafunda ukuthi angiwukhave umkhuleko wami, khohle ukukhava ekuqaleni, sengiwukhava ekugcineni. Siyafunda sonke, sisesikoleni, akekho ngcono. So umoya ongcwele uyasifundisa, asifundeni-ke bafowethu senze izinto ngendlela. Baba uNsibande uyavalelisa uthi ube nosuku oluhle, uJesu Kristu inkosi.